bafowethu ngiyethemba ukuthi niyaphila uzonke indawo la kuzofika khona le video igama ngumsizi aka Nkoso Art. Noma uqala ngole le channel eqinisekisa ukuthi subscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Lapha ke Rondurbult ngase Germiston sekutholakale izidumbu ezintathu zise-evenini ngemuva ke kuyo noma ngemuva ziyolahla kwabosha ke indoda eneminyaka ngo-43. Kuthiwa ke le ndoda ithe mangabe sibuzwa yaveza ukuthi ke abazali bayo bobabili laba babulele kanye ke noma ke ebabulele nodade wabo ke ibakwazile bonke wengane zabo. Izindaba ke lezi ezingezindleneze ezisabela lapha ke einkundleni zokuxhumana, kanti abantu baphawule kanjena ke einkundleni zokuxhumana.